ake ngimotivate lana i-Chiefs ne-Pirates ngoba phela kuyacaca ukuthi manje fanele ne-Pirates nayo iyadinga umotivator ngoba phela i-Pirates ayijabuli iwinile nje kodwa ayijabuli njalo nje i-Pirates mayiwinile kuyathuleka nje iwinile odwa i-Pirates anoke nijabule nje nani niwinile jabule nje bonke abantu abawinile nani bangumsindo nisho izinto nani navele nithule nje hayi angizazi iy'pokethu la iy'poki ziyahlupha mina iy'poki hayi lento lena ngivele nithule nje nani kube nokuthula noxolo kodwa niwinile nani ne-Chiefs ngapha akudleki iy'nhliziyo zimnyama ngey'nkani kuphambene-ke nje manje nawe phela coach we-Chiefs uma uwazi umqondo uyasabatha ucela phela ama-game abe ngoLwey'hlanu ngamasonto ngoba uyazi umqondo awusebenzi ngomgqibelo uyashisa uma usebenzisa nani-ke balandeli be-Chiefs ngiyazi ukuthi ngiyanimotivate nani vele ni-offendeke kodwa ngicela ni-understand lokhu i-motivation vele abantu bamotivathwa ngey'lwane noZondo uyazi bahlele besho ukuthi buka inkukhu nasebhayibhelini yasho ukuthi yana entuthwaneni vila yabo nje kumotivatha ngey'lwane ngizonenzela-ke nina ngizonimotivate ukuthi uyabona inkomo idla utshani kodwa yona idliwe umuntu ningaphatheki kabi ukuthi nidliwe i-Pirates nani ningadla amaZulu nidliwe i-Pirates ngiyema-ke lapho kodwa nje ngiyanikhuthaza nonke mina angikhethi muntu ngibafana mina